Sanibonani babukeli uzodwa mdibini namhlanje sike endaweni yaseMthunzini esigodini sasebuhleni KwaQwayinduku. Sike emzini wakaMlongo la kunomemulo nomkhehlo ka-Samkelisiwe. Ake sizwe ukuthi uSamkelisiwe yena uzalwa ubani kulomuzi. Sanibonani? Yebo. Ninjani? Siyaphila. Ubani abazali baka-Samkelisiwe? Abazali baka-Samkelisiwe uElias Mlongo. Abazali baka-Samkelisiwe uMildred Mlongo. Alright. Ngicela ukubuza ukuthi kungani kona sila? Nilapha namhlanje ngomdlalo kaSamkelisiwe engiwenzile la womemulo. uSamkelisiwe indodakazi yakho? Indodakazi yami. Okay, sabonga. Sawubona ma? Yebo. uSamkelisiwe indodakazi yakho? Yebo. Okay, namhlanje kungani sila uSamkelisiwe lokho omenzela khona yini okubungazayo kuyena? Umbungaza ukuthi ukhulile wayintombazane enhle wasihlonipha njengabazali. Sesase sibona ukuthi nje singabazali ufuna simjabulise simnikeze simenzele umemulo. uSamkelisiwe uyona firstborn la ekhaya? Cha. Okay. Ungogcina emantombazaneni. Ngicela ungihlukanisele la kumemulo nomkhehlo. Kona lonke lokho uthuni kwenzela yena uSamkelisiwe? Yebo. Cela ungenzele umehluko phakathi kwamemulo nomkhehlo. Umemulo ukhombisa ukuthi thina njengabazali siyamkhulisa manje. Sesimfaka esigabeni sokuthi usephelelisile ukuthi esengaphuma hamba emzini umuntu ayokwakha. Okay. Yebo. Cela ukubuza kafishane ngaba sekhona yini la sethenjiswe khona? Ingodo yomuntu lotshole ngakho ezokhehlwa nje. Umkhwenyana uyamkhehla. Oh wow, siyabonga kakhulu. Baba sifisa ukwazi ukuthi ukuphi okufisayo ngalomcimbi? Ngifisa kulomcimbi njengoba nje uzoqala. Ngifisa ube muhle. Uqhubeke lapha esigcawini ozodlala khona. Uzoqala kube yiwo oqala memulo. Kuyogcina umkhehlo. Ngathi ukuthi mase sigcina umkhehlo Oh, siyabonga kakhulu nathi sifisa umcimbi uhambe kahle. Babukele emakhaya sesizwile ke ngomndeni wakaMlongo ukuthi kungani sila. Mina neNtulimedia sesingena ngaphakathi sibona amalungiselelo. Ake singene la mbukeli wami ekitchen sibabona ukuthi basiphekeleni. Sanibonani? Ninjani? Siyaphila sino mama Mama Mlongo. Sabona mama Mlongo umama Socela ukubona emabhodweni ukuthi nisiphekeleni namhlanje. Mama Mama Xulu, Mama Xulu, sicela ukubona emabhodweni ukuthi nisiphekeleni namhlanje sidlani? Sidla istambu. Wow. Kwazi kamnandi ngicela ukutesta ngaze ngisibone istambu esihle kanje. Okay. Alright. Ngapha khona ngapha. Alright. La? Oh, chicken rice le. Okay. Sala ukuzi stamp. Yes. Ntencane nje. So nice. Inyama le? Oh, ibeef kuphela le? Uwena la. Ngiyabona ifana nawe le bhodleleni. Irice lipheka umabani. Irice? Mamkhulu, irice lakho linto. Why ubaleka irice lakho? Siyabonga amasaladi, sicela ukubona amasaladi. Ano what's masaladi? Aw. Ngicela nisenzele amasaladi. Simukwabona phela amasaladi. Beetroot. Okay, siyabonga ingavene ngalamba. Oh, i-egg ihlangana kanjani nojeqe? Hayi ingena kwi-salad le potato. Yeah? Ingena kwi-salad le potato mase ngena ne-mayonnaise. Alright. Yebo. Ujeqe sudla nani? Ujeqe sudla no-curry we-beef. Okay, i-beef le curry noma inyama le yangaphakathi? Curry ma. Okay, siyabonga. Okay, chicken? Oh, ukarwa chicken lo owa?
Okay, wena mamxuka lo chicken sodla nani sodla ne-stamp or ne-rice? Nokuthandayo nje ukuthi wena uzwana nakho ukuthi mawudla i-chicken ufaka yona ingaba i-rice ingaba i-stamp Or umuntu uyayikhethela usufuna kuphi? yes uyakhethela nje ukuthi ufuna ujeqe noma ufuna i-rice noma ufuna i-stamp. Okay, siyabonga kakhulu. Siyabonga. bonke abantu besijaga ngebhamu nangemkhonto bathi ibese ngithi mina yekeni leyo nto bafana ngoba nothi nejaga lesilwane singabulawa lo bese lidume izulu libe mnyama luyisamanje nomoya ngelinye ilanga nobe senisolo bafana bami ngisengaphindela-ke nokho emuva selidume ikhanda mina ngithi ngize emnyama bafana bami ngeke ningikonye mina ngihamba lingahambi imuntu ngijwayele lingahlali khona muntu iphunga lomzondo lihlasele wonke amambuka engakithi kwezexokozela wonke thi ngephindi mina ngizovakashela Usisi sosichazela kabanzi ukuthi la size ngani. Igama lami uThandazile wakangema sila esigodini sakaQwayinduku EMtunzini. Lo mcimbi lona okasiswami uSamkelisiwe Mlongo akusho ukuthi njengoba ngilana nje ngesidrome sakhe esikhulu okusho ukuthi njengoba sesilana nje esihlahleni sezintombi sesilindele ukuthi na ubaba aze azosithatha asise endlini yabadala lapha esekubika khona ukuthi na usekhehlisa indodakazi yakhe ngoba isiyingoduso isilindele ukushada shuthi njengoba silana njena sinabo bonke obanye ozakwethu esitromese kanye nabo ukuthi sizolindela ngoba sivukile ekseni sayogeza keke okusho ukuthi ke lona usuku lethu olukhulu lona sobungaza khona umngani wethu sabonga. uSamkelisiwe ingaba usisi wakho noma umngani? Hlobene kanjani uSamkelisiwe? uSamkelisiwe umngani wami sifunde naye nje mabangena aphansi. Okay. Nje saqhubeka nje nempilo until now namanje ke kusewumngani wami ingakho nje njengoba silana simisile nje nasi ngabangani bakhe kusukela nje sikhula endaweni nasesikoleni nje besiphila ndawonye sonke kanye kanye nje. Uthena ligonqile la ngicela ukubuza kuvumelekile ukuthi sikhulume nawe uSamkelisiwe? Yebo kuvumelekile kakhulu ngoba ilona usuku lwakhe olukhulu lapha ngobe ubaba emfake ilokhana efake inhloko nje ekhanda okusho ukuthi useyingoduso ngokuphelele usemthula ngokufanele kumkhwenyana wakhe njengoba umkhwenyana vele usekhiphe yonke into amalobolo yibizo yonke into inhloko lena imele ukuthi nje useqedile umkhwenyana yonke into inhloko lena iyona ke umkhwenyana azobe sezobona kuyona ke ukuthi hayi ke abakamhlongo bamnikezela ngokuphelele ingoduso yakhe. Siyabonga ke sibone usingaye. Usingaye lo ozokasichazele kabanzi ukuthi ubani igama lakhe kona kungani naye sinaye la. Sawubona? Yebo sisi, uSamkelisiwe bakamhlongo lona. Ngilana umcimbi engwenzele ubaba wami lona. UMEMULO-UMKHEHLO. Baba wami uyangikhulisa, phinde futhi kube ukuthi umyeni wami uyangikhehla. So nje umcimbi omkhulu kakhulu ngoba ubaba ngibulela inkomo nomyeni wami ngokunjalo ukuhlanganisa ukuthi vele sisi umndeni sengizophuma kaMhlongo ngokuphelele ngiye kwaDindi. Kini wena oyi first born? Cha, ngingowesithathu kosisi abakhona ngoba omunye sewadlula kahle kahle siba u4. Mina ngumagcina kahle kahle kodadewethu. Okuphi okufisayo kulomcimbi? Kulomcimbi omkhulu kangaka ubaba wami angenzele wona. Ngifisa ukuthi njengoba sesizoqala nje njengamanje sesilinda ubaba esezosithatha kube ukuqala komcimbi. Bengifisa nje uNkulunkulu abe nathi kusukela ekuqala kuze kube kuyophela nabazofika bezothamela umcimbi wami. Bengifisa ukuthi baphathane kahle kungabikho ingxabano njengokujwayelekile igodi ziye zibe nokulwa mangabe kusuke kuyimcimbi. So bengifisa ukuba nje namhlanje kwangathi besingaphathana kahle noma zifike ezinye igodi ongezona ezalana kodwa kungabikho ukulwa nokudonsisana uze kube kusekupheleni komcimbi uphethe kahle. Uthini kubangani abaphumelelile kulomcimbi wakho? Kubangani bami ngiyabonga kakhulu. Ibona bonke laba abangimisile nabanye abasazofika. Ukhona nabasuka eThekwini la ngisebenza khona. Ngiyajabula kakhulu. Siyakubongela.
nithola imali lene bulalisa abantu kanjena Titombo wenu nithola imali lene bulalisa abantu kanjena Titombo wenu nithola bile mali lene bulalisa abantu kanjena Mina ngiyambona ngiyabuza kuthiwa ufika kuthiwa bekubanga imali Mina ngiyambona ngiyabuza kuthiwa ufile kuthiwa bekubanga imali Mali shuthi wisifo Mali inkinga wela phela Mali shuthi wisifo Baba
So quiet with this.
Thank you.